أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Wenqatshelwe noma awuvumelekile ukulala nomama wakho. Awuvumelekile ukulala nendodakazi yakho. Awuvumelekile ukulala nodadewenu. Bafowethu, ma-Afrika mahle, liyafa izwe sibuka. Abantu baphendukile benza izinto nezilwane ezingazenzi. Bahleka belungu. Bathi awubheke leziphukuphuku lezi zithi zifuna iAfrika ihlangane. Iyohlangana kanjani iAfrika bese busy nalamanyala la ababhizi nawo? Nina nonke nenza lamanyala la. Nazi ukuthi anichazi muntu, anihlekisi, niyanyanyisa. Lento bengiyifunda kwiQuran kwenye yama-videos ami. Nginitshela ukuthi umdali uthi obani abantu esingenalo ilungelo lokulala nabo noma lokuya ocansini nabo. Lamanyala nina enibhizi ngawo kumanje. Ngoba vele iBhayibheli manilifunda niyalichatha, niyaliphendulela. Bathi abelungu, you read the Bible upside down. Anilifundi straight. Yiko-ke ngithathe-ke leli gxathu noma leli thuba noma lesi sinyathelo sokuthi nginifundele lona iBhayibheli, ngoba ngiyifundile kuQuran. Sengizoyifunda manje eBhayibhelini, nizwe kahle ukuthi obani abanqatshelwe noma eninqatshelwe noma esinqatshelwe ukulala nabo noma ukuya nabo ocansini. Angisakhulumi ukudlwengula. Akekho umuntu onelungelo lokudlwengula omunye umuntu. Akekho umuntu okumele adlwengulwe. Ubusathane lobo, ubunja, ubudlova. Lalela-ke, uvule lakho nawe. Ngivule la incwadi abaLevi noma uLeviticus 18 kuverse 4. Nenze izahlulelo zami, nigcine imithetho yami ukuba nihambe ngayo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Ngalokho anogcina izimiso zami nezahlulelo zami. Uma umuntu ezenza uyakuphila ngazo. NginguJehova. Ngamagama wena owenza zonke lezi zinto lezi usuqalekisiwe already, uyophila ngaleyo ndlela leyo, uyisiqalekiso phezu kwakho. Makungasondeli muntu kowakubo ukwambula ubunqunu bakhe. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Ubunqunu bukayihlo, ubunqunu bukanyoko, ungabombuli, ungunyoko, ungambuli ubunqunu bakhe. Ubunqunu bomkayihlo ungabumbuli, kungubunqunu bukayihlo. Ungambuli ubunqunu bukadadewenu, indodakazi kayihlo, noma indodakazi kanyoko, noma ezelwe kini, noma ezelwe kwelinye. Ungambuli ubunqunu babo. Ungambuli ubunqunu bendodakazi yendodana yakho, noma obendodakazi yendodakazi yakho. Awuyikwambula ubunqunu bayo, ngokuba obabo bungubunqunu bakho. Ungambuli ubunqunu bendodakazi yomkayihlo ezelwe nguyihlo, ungudadewenu, awuyikwambula ubunqunu bakhe. Ungambuli ubunqunu bukadadewabo kayihlo, uyisihlobo sikayihlo, u-anti loyo, babekazi. Ungambuli ubunqunu bukadadewabo kanyoko, ngokuba uyisihlobo sikanyoko. Ungambuli ubunqunu bomfowabo kayihlo, ungasondeli kumkakhe, unguyihlokazi. Ungambukeli ubunqunu bukamalokazana wakho, ungumkandodana yakho, awuyikwambula ubunqunu bakhe. Ungambuli ubunqunu bomkamfowenu, kungubunqunu bomfowenu. Ungambuli ubunqunu bowesifazane kanye nobendodakazi yakhe. Ungathathi indodakazi yendodana yakhe noma indodakazi yendodakazi yakhe ukwambula ubunqunu bayo, ngokuba bayizihlobo, kungukonakala. Ungathathi owesifazane kanye nodadewabo ukuba wambule ubunqunu bakhe kanye nomunye esekhona aze ambange. Ungasondeli kowesifazane wambule ubunqunu bakhe esangcolile ngokungcola kwakhe. Ungalali nomkamakhelwane ukuzingcolisa ngaye. Unganikeli ngenzalo yakho ukuyahlukanisela kuMoloki. UMoloki-ke yiy'thombe. Ningathwali. Ungahlambalazi igama likaNkulunkulu wakho, nginguJehova. Ungalali nowesilisa njenganowesifazane, kuyisinengiso. Angiphinde. Ungalali nowesilisa njenganowesifazane, kuyisinengiso. Angiphinde. Ungalali nowesilisa njengayosifazane, kuyisinengiso. Ungalali nesilwane ukuzingcolisa ngaso. Angiphinde. Ungalali nesilwane ukuzingcolisa ngaso. Angiphinde. Ungalali nesilwane ukuzingcolisa ngaso. Nowesifazane makangemi phambi kwesilwane ukuba alale naso. Angiphinde. Nowesifazane makangemi phambi kwesilwane ukuba alale naso. Angiphinde. Nowesifazane makangemi phambi kwesilwane ukuba alale naso. Kuyichilo. Ningazingcolisi nangeyodwa yalezo zinto, ngokuba ngazo zonke lezo zinto zingcolile lezi zizwe engizixosha phambi kwakho. Izwe lingcolile, ngalokho hambela ububi balo kule, izwe lahlanza abantu balo. Gcinani izimiso zami nezahlulelo zami, ningenzi nesisodwa zalezo zinengiso, noma owokuzalwa ekhaya noma umfowabo ogogobeleyo phakathi kwenu. Ngokuba zonke lezo zinengiso bazenza abantu balelo zwe ababekhona ngaphambi kwenu, izwe selangcola. Cabanga ukuthi kuzwakele bafowethu. Ngicabanga ukuthi kuzwakele. Wena-ke ozaziyo osebhizi nalamanyala la esekukhulunywe ngawo la, ake ngi-ede nabesifazane-ke manje ngoba nabo sebeqalile benza ukungcola nabo okungekho ngisho la eBhayibhelini. Ungalali nowesifazane ungowesifazane, angikuphindele. Ungalali nowesifazane ungowesifazane, angikuphindele. Ungalali nowesifazane ungowesifazane. Abesifazane mabangathandani bodwa. Abesilisa mabangathandani bodwa, balalane bodwa. Abesifazane mabangathandani bodwa. Amanyala! Yekani lokho kungcola lokho, uMdali akakufuni. Yingakho emhlabeni kumoshakele kunje. Sengathi uMdali angasipha amandla, asivule amehlo, asivule ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.